Together, growing in faith, changing communities. Makadungiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami bengifisa ukuba sibuke ivangeli likaJohanesi isahluko samashumi amabili ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesishiyagalolunye. John chapter 20 from verse 1 to verse 9. Wathi ekuseni ngovivi ngosuku lokuqala lwesonto uMaria Magdalena wafika waya ethuleni. Ifisa ukuba siqale ngokubuka lento uJohanesi asikhombisa yona. Eyokuqala engithintayo kwakulusuku lokuqala evikini, the first day of the week. Now lento ingenza ukuba ngihambe ngiyobheka incwadi kaGenesis chapter 1 isahluko sokuqala ngibuke indlela uNkulunkulu adale ngayo. And so manifika emakhaya ngithola isikhathi, read Genesis chapter 1 verse 3. Uthi ngosuku lokuqala uNkulunkulu wadala ukukhanya. Wathi mesedala ukukhanya wase eyahlukanisa. Okunye wakubiza ngemini, okunye wakubiza ngobusuku. And so the story continues. Ukuthi wabe esedala ilanga wadala nenyanga. Kodwa into yokuqala ebalekile kumina ukuthi ngosuku lokuqala uNkulunkulu kuGenesis wadala ukukhanya. Ngosuku lokuqala uJohanesi usixoxela ngoMagdalena ovuka ngovivi ekuseni ephokophele noma ebheke ukuya ethuneni. Also ngifuna ukusho ukuthi ngenzeka kube usuku lokuqala empilweni yakho namhlanje la uthatha khona isinqumo sokwenza izinto differently. And ngiyayithanda leyo concept. It is never too late to begin again. Bathi abanye life begins at 40. Kuphosabule ithandwa zami ukuthi emncaneni bami ngwenzile amaphutha. Kuphosabule ukuthi ekhuleni kwami ngingenile ezintweni engingeniswe ukuthi bengingane. Engeniswe ukuthi bengakaqondi. Engeniswe ukuthi sihlanganile nabangani sayibona kwi-life emnandi le. Kodwa as we grew older, khona abanye abantu that you outgrow. Kunezinye izinto nezimo that you outgrow. Kunezinye izinto that used to be attractive while you were still young. But as you cool up and as you discover yourself and as you realize, yes, it was good while it lasted, but it's no longer good for me. Kunezinye izinto owawuyilwela, kunezinye izinto that you will stand your ground, kunezinye izinto ababazi kahle abantu ukuthi zibalekile kusifanimani. But kunama experiences osudlule kuwona asekufundisile ukuthi I can live without this. Ngingaqhubeka nokuthi ngasekho empilweni. So the first point yami namhlanje ifuna ukuthi namhlanje could still be the first day where you do things differently. Enye into engithandayo kumina yukuthi uMaria lithi zwi wavuka ekuseni. Na kunesisho sezulu esithi wafika ekuseni ngovivi likaMagdalena. Now there's a concept ethi mina
Could it be possible yini ukuthi uMaria wayengasakwazi ukulala? Thandwa zami, there is something I need you to analyze, to think. We crave if kubalulekile. If something steals your peace, your sense of inner peace, it's not worth it. Uma sakukhona into engakulalisa ebusuku, then you need to do something about it. Uma makumele uyokhuluma nosibani, kumele ucabange kaningi and rehearse, revise, ukwazi ukunesa situation ukuthi ngeke ucasule, ngeke udine, ngeke uyibeke kabi, ngeke ayi-understand kanje, then maybe that relationship is not worth it. If sakumele siplane days before sihlale phansi silungise izinto zala ekhaya, then something is wrong in our relationships. And so in concept ka Maria Magdalena ongasakwazi ukulala, she's worried. Bonke balele kodwa yena akakwazi ukulala. And so the thing emenza ukuthi avuke ekuseni, it's because she's made a decision. Enough is enough. That's my third concept. When do you reach that stage? Ufika nini la uthi khona sengisuthi. Ufika nini la uthi khona sengimsuthi usibanibani. Ufika nini la uthi khona angisakwazi ukubekezela any further. Thandwa zami, kunomehluko between a choice and a decision. A choice into evulelekile engikhetha kuyona ngoba vele ningi. This is my choice, that is your choice, this is our choices, but nobody lives on choices. We live on decisions. Our choices are always there, but I need at some stage to make a decision. I decide, having made lama choices, ukwenza ukuthi. And lento ngiyibuka uMaria. Ubengafana namanye amakhosikazi alale athi vele uJesu useshonile. Ubengafana nabanye abantu athi vele ebengimthanda akasekho. But khona into engamniki ukuthula. Have you ever asked yourself, what was buza ukuthi yini lena engaka uMaria eyamvusa ekseni eyelibele? Yini lena engaka ephushayo, ephokayo ukuthi akadele ubuthongo bakhe, akashiye umbhede wakhe, ashiye ingubo yakhe, agijime ayelibele? Yini lena akayifunayo? And Johannes, for me, put it absolutely powerfully. Uthi kwakulusuku lokuqala evikini ekseni kwakusemnyama. Underline the word. Kwakusemnyama. Now, abantu abaningi bazoyitshela ukuthi kwakusemnyama emnyango. No. Kwakusemnyama athi obhala incwadi yesambulo athi uma ebabona beqhamuka bagqoke ezimhlophe ababuze bangobani athi bavele ezweni nasemhlabeni ehluphekeni okukhulu. But I love the concept. Bagqoke ezimhlophe, bagqoke okukhanyayo, bavele ezweni lobumnyama. Uthi uDavid ebecula ihubo lakhe, ihubo 23, athi noma ngidabula phansi kwethusi lokufa akodwa ngesabi lutho. Thandwa zami, uJohannes uxoxa ngobumnyama obehlakele because uJesu useshonile. Have you ever lost someone you love and realized that a great part of you died with that person?
Have you ever lost someone you love and realized, I find it kunzima ukuqhubeka nempilo ngaphandle kwakho? uMaria Magdalena ubuka uJesu njengomfundisi wakhe, ubuka uJesu njengomuntu owenza izimanga, but deep down ubuka uJesu njengomuntu amthandayo. And she probably want to go to the grave ayokhala, ayombuza umbuzo ukuthi ungishiyeleni. How do you expect ukuthi siqhubeke ungasekho? Especially uma ukuthi bekunezinto ebezenza ndawonye, and so you ask, how do you expect me ukuthi ngiqhubeke nale project when awusekho? How do you expect me ukuthi ngihleke kodwa besihleka sobabili ngoba akekho omunye o-understandayo? But there's something engiyithandayo. Kubuhlungu kunjalo, kunzima kunjalo, uMaria goes through the pain, and uMaria faces her own pain. uMaria inkonzo asifundisa yona eyokusuka kubuhlungu engibuzwayo, eyoku-understanding things engibhekene nazo, without feeling sorry for myself. And she says, ngifuna ukuyethuneni. Khona abanye abantu uma beshonelwe abangani babo, zihlobo zabo, they lose a sense of identity. Ngaziwa njengobaba kaSibanibani, ngaziwa njengomama kaSibanibani, ngaziwa njengengane kaSibanibani, ngaziwa njengomyeni kaSibanibani, inkosikazi kaSibanibani. The moment eseshonile, I lose who I am. How do I find myself again? How do I redefine ukuthi ngubani? And we get a new word, a new name. Say intandana kanabazali, say umfelokazi akanamyeni. And so ithandwa zami, uJohannes allows us to go through the trauma, allows us ukuthi sibuke ubunzima esibhekene nabo, kodwa usinikeza ithemba elisha lokuthi indaba ayingasali ebuhlungwini. Sometimes I need tough love in order to heal. One, it is always good kuba nabantu abangikhalisayo, but I need abantu abazongiduduza bangitshela ukuthi hamba uyolungisa izinto. Because ithandwa zami, truth be told, ukungikhalisa ngekusize ngalutho. I need to live life. And so ngibuka uMagdalena esuke elibeni, uma elibeni enhlizweni yakhe unokuyibuza ukuthi ngizokwenze njani. But mayifika khona ufica itshe selisusiwe. I love this concept. Ufika itshe selisusiwe. Have you ever wondered why uMagdalena engangenanga elibeni? Uzobheka uJesu oshonile. So mayifika itshe selisusiwe, immediately we realize ukuthi umzimba kaJesu awusekho. Ebese yabaleka emuva eyokhuluma noSimon Petrus kanye noJohannes. And there's something important for me. Do you have a supporting structure? Unabona abantu abakunakekelayo.
ayikho into enzima njengomuntu oyi-breadwinner, because you always provide. Ayikho into enzima njengomuntu omzali, because uthwala iy'nkinga zomuzi wakho, uthwala iy'nkinga zabantwana bakho. But who looks after you when ukhala kubani? You are busy taking care of everyone else, but who takes care of you? Ududuza bonke abantu when ududuza ubani? And so Maria runs back to a supporting structure. Uyobatshela ukuthi sekuyabheda. Izinto seziyabheda emuva. Lithi izwi likaNkulunkulu uSimon Petrus noJohannes bagijima bebheke ethuneni. Now I find this absolutely absurd. Bayobheka ethuneni. Bajahani. Bayobheka isidumbu esesishonile. Bayobheka umzimba ongasekho. Yini engaka edala ukuthi base bagijime bayoyibheka? Bagijinyiswa ukusaba noma bagijinyiswa uzwelo abanalo for Maria. Lithi izwi likaNkulunkulu uJohannes wagijima kuqala wamshiya uPetrus. And umemshiya endleleni uyafika kuqala. And I'm wondering engqondweni yami njobe egijima uyobhekana. Shona uyabona kude ukuthi into selisusiwe yini ayoyibheka. And mayfika uPetrus uyasondela ikhehle lidala liyalunguza liyangena and uyabona ukuthi yes uJesu akasekho. Ney'ngubo seyibekwe differently. Kodwa khona ingelosi sekhona. Ithi nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Wethandwa zami, are you aware ukuthi kunabantu abakhwebile? Bayazi ukuthi mabethinta le button uzoreacta kanje. Are you aware ukuthi kunabantu abaphila impilo yokucupha every day? Hayi vele uma uzothetha. Hayi vele uba kwenu uyanishaya. Vele usibanibani uyangisonda. Vele usibanibani akaze asifune la ekhaya. But today is a new day to start over again. Hayi vele mina ngiyaziwa ngezinto zami. Vele mina kunekhanda lami. Vele mina kunenkonzi kunabantu bami. Have you noticed how we do stupid things and we make excuses for them? Today is another day. I can do things differently. Maybe not supposed to forget this kind of said, this thing is a matter of we sending no more you are today.